Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu nibingelelwa ishidi lemhlophe MC Pholobasu Andile wakangcobo. Namhlanje sila eNdwedwe esigodlweni esikhulu sikaMakhosi uDulela la sebenza khona imini nobusuku usuku nosuku la chitha khona impilo yakhe yonke esebenza umsebenzi wedlozi. Gogo asikwamukele sikubingelele kuSiyaviva TV1 na ubingelela abantu baseningizimu Afrika. Ngiyanibingelela abalaleli. Ngithi kulonyaka esikuwona omusha ngichanda unitshela ukuthi ngisekhona ngiyaphila. Ngiza nazo ezisiza abantu. Kuyintokozo enkulu gogo ukuthi sikhulumisane nawe oswelile namhlanje. Ngifuna nje sihlale ehlokweni ngenxa yokuthi ivideo yethu izoba mfishane kakhulu. Ake sichazele abantu ukuthi yini isilwane, wena umsiza kanjani umuntu onesilwane? Umuntu onesilwane ngiyamhlola kuqala ngithola ukuthi unesilwane. Bese ngifika la ngimlekelela athenga amakhandlela eze nezinto zokugquma. Ngimgqume, ngimgeze bese ngimshaya inhlanga zami ukuthi lento ingaphindi isondele kuyena. Shuthi wena gogo uyasithwebula usithathe usilahle isilwane singaphinde simnamathele. Yebo. Right, uzothi omunye umuntu ngaba ama prize washo ocingweni noma nala ungakwazi ukusitshena wona. Angiwasho nhlobo sikhulume sela. Okay. Asibuke ke umuntu onenkinga kwezothando, ubalekelwa umyeni wakhe noma ubalekelwa unkosikazi wakhe, umlekelela kanjani? Ngiyamlekelela indoda yakhe ingakathatha umfazi yashada naye bese kuthi ufika wena uthi ufuna uzosizwa. Okay. Ngamanye amazwi lapho isithandwa sakho sakudala sesikhethe omunye umuntu awubusangena wena. Angibe ngisakwazi ungena. Kodwa ungena wena uma bengakashadi namuntu. Ngabe sathandana kodwa bengakahlukani kodwa ebaleke embona ukuthi uyabaleka. Uyangenelela. Yebo. Asibuke ke umuntu othi lo gogo ngabe uyahlola na, mayehlola ake sibuke lesisimanje manje uyahlola ocingweni? Ngiyahlola ocingweni. Kuba imalini ocingweni? Ngihlola ngo410. 410 rand kanti esigodlweni khona kuyimalini? U300. Kuba u300 rand. Yebo. Gogo uqale nini ukusebenza umsebenzi wedlozi? Usesisidi isikhathi 1977. Ake sikhulume ngebhavula la ekhaya. Abantu abaningi bayakuncoma bayakutusa bathi mabefikela ekhaya bageza izinto zabo ziyacaca. Mhlambe lilekelele into ezifana nani nanokuthi ofuna ukuzothola ibhavu kuphela. Kuyamphoqa yini uthi aqala ahlolelwe? Akekho ngahlolike. Ngoba ngikwazi ukufaka into ungakazibonakala. Okay. Ngamanye amazwi ugogo ngasicacisela ukuthi leli bhavu lisiza ngani? Leli bhavu lami ungabe unamathunzi amnyama, inhlanhla yomsebenzi awutholi, inhlanhla okuthandwa abantu awuyitholi, manje ngakufaka kulona uthandwa abantu benesasasa. Ngoba ngikufaka kulelo bhavu nje ngiphinde futhi kube khona izinto engiyinika zona. Okay. Abantu besilisa abadlala amakhadi, abadlala imishini, abagembulayo, ngabe ikhona indlela obalekelela ngayo? Hayi angibasizi ke la. Laba abatshontsha imoto, inkabe ibulala abantu, ikhona indlela obasiza ngayo? Angikwazi ukubasiza la. Asikhulume ngomuntu oshonisa ngemali, ofuna imali yakhe ukuthi abantu beze ngempela bezoyithatha ibe imali kubo yena owaziwayo njengomashonisa, uyamsiza? Abakhokhe. Bamkhokhela abantu. Hayi ngiyakwenza lokho kodwa akanginaso isigubhu. Awunazi igubhu. Yebo. Kodwa unayo indlela owenza ngayo ukuthi abantu beze bezomkhokhela. Kunjalo nginayo indlela ukuthi ngenza ngayo ukuthi abantu bakwazi ukukhokheleka. Uzoyibuza omunye umuntu gogo athi uhlushwa imfuyo yena. Ethe omunye njalo mayethi uthenga imbuzi ziyafa noma ziyabaleka. Ngabe unayo yini into wena gogo yenza ukuthi umuntu nje azwane nemfuyo noma imthanda imfuyo? Azimene nje zife lezo zinto kusuke kukhona into ekhona.
Okay. Okusho ukuthi akasondela azohlola kutholakala. Akasondela azohlola khona ezolungisa lapha imfuyo yakhe ihlale. Ake sikhulume ngokuthi gogo umndiki nomndawo yigcekelawo leli. Sibona imihla namalanga izingane ziyangena zizolekelelwa ngamagobongo. Mhlawumbe amagobongo umuntu onjani ofanele ukwenzelwa wona noma vela kanjani noma ugogo uyawenza yini amagobongo? Ngiyawenza amagobongo umuntu onendiki uba nesigcwagcwa angathandwa abantu angaqashwa nje emsebenzini bamnyanya abantu egcinene kuze gcine sewumuntu ongathi uyathukwa kuthiwa umthakathi kanti iwona amagobongo make wadlalelo gobongo izinto zakho ziyahleleka idlozi ke lona liyayikhuphukela livele obala ukuthi liyidlozi usudla amagobongo. Hey asibambule abantu gogo lokho ngiyazi uyaziwa kakhulu ngakho kunomuntu okhalayo ukuthi yena ingubo usayimbula kahlanu kodwa izinto ayicaci kusuke kuyini unobangela walokho nanokuthi wena ungamsiza kanjani umuntu oseke wambula kodwa kwangacaci ongakaza ambule yena ungamsiza kanjani? Ngiyamembula mina umuntu kodwa umuntu ongambuleki ofanele ukuthi ambulwe eqeda besedla amagobongo. Oh manje abantu abaningi bayibalekela lezi zinto zeinkamba. Awukwazi phela ukuthi ungathi wembulwa ngoba ukwembulwa lokhu kukhomba ukuthi usesigujini uphume ufumbethe into yakho kodwa manje ayikwazi ukusebenza. Hey gogo kunabantu abeqa entwaseni uyabasiza? Ngiyabasiza. Othi mina ngabulala izinkamba ngokulala nowesilisa uyamsiza? Awu phela la ekhaya sifike simhlambe bese siyamgada ke. Uhla khuluma iqiniso. Uhla khuluma iqiniso kuze simqaphele ahlale enyangeni la awekho kamadoda la ekhaya